umkhonto wesizwe usuthola ukuthi i-IFP ayifuni ukusebenzisana kanye nabo. Lokho kwenza ukuthi bazibuze ukuthi ngabe yenziswa yini i-IFP ingafuni ukusebenzisana kanye nabo. Izinsolo zisaqhubeka. Iy'mpukane ezihlaza zithi e-KZN i-IFP ayifuni ukusebenza ne-MK. Engabo bani oweluleka i-IFP politically, engabo bani obeluleka ngokwezepolitiki, noma mhlambe belulekwa amaphakethe, belulekwa izisu asazi. Siya-understand ukuthi already banesikweletu sase-Stellenbosch sika 20 million okumele basikhokhe. Kodwa leso sikweletu ngempela sebafuna ukusikhokha ngempilo zabantu abamnyama. Kwazi kwabuhlungu. Kwazi kwabuhlungu. I-ANC uma ike yavuma ukuya kwi-coalition ne-DA, kuzobe imoshile ngoba i-ANC izobe isibetrayile struggle. Abantu abaningi abavotela i-ANC kulama elections esibuya kuwo abantu abadala, abantu abayi-experienceile apartheid. So uma kukuthi babuyisela back to ukuphathwa umlungu, yo